Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Manje thina sifisa sibuke ivangeli likaLukas chapter 12 verse 32 to 48. Jesu wathi kubafundi bakhe ngesabi ngokuba umusa kaBaba unanele lonke. Yafuna nokunikeza umbuso wakhe kwezulu. Nenkonzo yokuqala efisa ukuhlala kuyona ethi ngesabi. Ngesabi ngokuba sengiqobele. Ngesabi ngokuba sengikulungisele. Ngesabi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu wempi ongahluleki. Ungesabi ngokuba obhala kahle encwadini kaJeremiya athi ngiyawazi amacebo enginawo ngempilo yakho. Kodwa isikhathi empilweni la amacebo ami nokucabanga kwami nokwenza kwami kungilahla. La ama-calculations empilo yami ngiyabuka ukuthi izinto ziyonakala. Ngiyabuka ukuba isikhathi siyangishiya. Ngiyabuka ukuthi mangiqhubeka kanje bazothatha konke. Kodwa uthi uNkulunkulu ngesabi. Ungesabi hayi ngoba nakho uhlakaniphile. Ungesabi hayi ngoba nakho ungcono. Ungesabi hayi ngoba nakho unamandla. Ungesabi hayi ngoba nakho unezinto zonke. Ungesabi ngoba mina Jehova uNkulunkulu wakho ngiyalazi icebo lami nawe. Ngesabi ukuthi abantu bathini. Ngesabi ukuba bahlangana bathini. Ngesabi ukuba kunama-meetings. Ungesabi ukuba sekubhaliwe. Ungesabi ukuba sekunyiwe. Ungesabi ukuba sebekutshelile ngoba kakade umuntu owazi wena mina. Sho njalo ukuthi ngiyalazi icebo enginayo. Ngiyawazi amaphupho enginawo. Ngiyawazi ama-plans. Athi ubhala kahle encwadini kaJeremiya. Athi wemfana wami, athi wentombazana, ungakhohlwa usumdala umngaka. Ungangipenseli ngomsebenzi okulahlekelayo. Ungangipenseli ngemoto ekulahlekelayo. Ungangipenseli ngoba uthola umusi mina ngakwazihlule. Mina ngakwazi upheko. Mina ngakwazi bengakazi noma uzophila noma uzofa. Athi mina ngakwazi engazi umfana uyintombazana athi ngakwazi. Athi ngahlelela. Athi ukhula kahle. Athi kwahlelwa konke. Athi kwahlelwa phansi. Athi kwahlelwa konke. Athi ngempilo yami. Athi namhlanje obhala kahle ungesabi ngoba mina sengikuhlelele. Njalo uJesu uncwadi kaLukas athi Petrus athi ungathuki mfana wami athi usazohluleka athi kodwa ungathuki ngoba sengikhulekele. Angijaba ukuthi uzokwenzakalani. Angijaba ukuthi bawuphuma bazothini. Angijaba noma ungafika ekhaya chiwindi seyishile noma ungaphuma lana shayiswa imoto ulale for 6 months in a coma. Athi kodwa this is not how I wrote it. This is not the end of you. This is not how the script ends. Usazosukuma. Usimisela singahleka. Ngomhla 5 February 2002, 3:30, the Shaisan Istiman, people died in front of me, and I saw them dead. And then everybody, the figures special, and nobody ever thought it was a suma. I can still wonder. I will be on a wheelchair, and everybody thought Sapelli. I still remember. Your food. Everybody was told to travel and sense. Bob was involved in an accident. He's bedridden. And I was 21st of March. A walked into the corridors of John Vianney, and nobody understood.
obedient on a wheelchair, amhambise ngama-crutches, namhlanje ahambe ngama-crutches. Uthi uNkulunkulu akuyona icebo lami lelo. Khona izinto empilweni eziyidetour. Don't take a detour and make it the main road. That's not the main road. That's a detour. Lakhiwa nje umgwaqo. uNkulunkulu ngisaba. Ngiyalazi into benalo. Tungisaba. Asike Exodus sengizwile nje inkululeko yakho. Asike besakho sengiyona. Akubalisa kwakho sekufikile. Ukukhalela. Sonjalo mekhuluma evangeli kaNkasi. Athi Miriam. Athi ukhalela. Athi Miriam. Athi wathikimana kangaka. Athi Miriam. Athi why inhliziyo yakhe ibalisa. Akuhlungu umuntu omdala ngesikhathi. Akuhlungu umuntu omdala. Bonke abantu bayahleka endlini. And when I ask you, this is the end of it. If you ever been at the verge of suicide, when you look at them and you say it's Mashiach, and you play it out in your head, so Faraja, you realize, never ever condemn a woman who kills herself in a base. Says because Mama Shia will be worse off. She plans because life has come to an end. And sons so it's a child. Because I'm not going to flew to the sun. I'm going to say it when I'm okay. I say it when I'm okay. I do a sound. I see me at Jehovah. I'm standing look see it. I see back in his purpose. I'm standing cool again. Sabina. Balisela. Khulumiselana ngomuntu ongakholwa. Khulumiselana ngomuntu ongathi uThixo usehlulekile. Khulumiselana ngomuntu ongathi uJehova akasekho. Khona inkosi. Ukuthi inkosi akusakwazi ukwenza. Kodwa ngoba uJehova uzohlala nami, athi hlala nami Nkosi wasiyahluwa. Zulespilal show namhlanje Tala Maria meke uthatha ungesabi athi dedela konke athi dayisa konke angakudingi kwasike isikhathi kunenkonzo ekumele ngidlula kuyona konzo ukhipha amakhisa thanda zami uthi umthamo ohlakaniphile uthi kwesinye isikhathi bekumele ukuthi uyibulale imbongolo ngoba uyibulala imbongolo bonke amakhisa nazofa iningi lethu likhala ngamakhizane, iningi lethu lokuthiwa lethu yangilimaza, iningi lethu lento iyanamathela mina, ngilokhu ngikhipha nga-1 kanti mangibulala imbongolo wonke azofa. Why are you so unhappy? Why am I so unhappy? Why am I so bitter? Kwenzakala. Yipi le mbongolo esiletha amakhiza nangaka? Khona abanye abantu abakulimazayo. Bayithinelwe. Bayabasuka isitha sabo. Abanye izitha zethu kade zafa. Nuzumuntu ethi mina ubaba wafa wakishiya. And you soon realize this person is still hurting and she's not even aware which is hurting. And one thing is got to and learn to walk away. A human being by nature is a wanting being. Sifuna. Sitalo somuntu hlezi sifuna. Nansi manje ngiyabona. Naku ukudla ngiyabona, naku utshwala ngiyabona, naku umuzi ngiyabona. A human being is a gathering being. Hlezi mthatha.
yawola. Until I learn how to discipline myself and say, no, okay, food. We go suti. There are two types of eating. So we are an emotional eater. Every time we're frustrated, we are. Every time we're angry, we are. They don't know when to walk away. They don't know when to say no sensuchi. They don't know when to say I'm someone's pusana. Unless they are disciplined. To just look at the middle food there. Once you come pusa when I walk on couples. Once you come pusa your guitar. Zolimana. Food when it's said. But also food which this is not my type. This is not my kind. This is not what I eat. Kamala Satan show Jesu. Atijalani ngalo sebi washiwe. Ah, giga ngati zoloba poma. Oh, ngalo sawo washiwe. Always ready. Just melody. That I'm ready for the new venture in my life. This beautiful thing, Kulokulu is doing something great in my life. Kulokulu is doing something amazing in my life. Kulokulu is leading me to something else in my life. And I'm forever ready. Kulokulu has an opportunity staring them in the face. Because they are not ready, they lose it. If you go and you sit with a strategy team and networking team, one of the most beautiful advice that you get, you must always be ready, because you could be sitting next to someone who is a game changer. I could be sitting with you and it's gonna say, it's one of those franchises who don't tell around the store, and they have a good conversation, who they strike it. By the time I say the following week, he receives a call. For an interview, he's the CEO of the firm. Actually, there's something in you. And now in those 2 minutes, and I said, I need you in my culture. Internet never forgets. And siyazi ukuthi sekuyalunga konke bese kufika yedwa i-official ithi asambeni siyomvetha kuma-social media akhe, and we go through ama-social medias asikho amadoda esisanda kukhuluma ngabo kulezi nsuku bavumbulula izinto ayizisho 10-13 years ago, and that will be the end of your life. In everything you do, internet never forgets.